Ezamba phambili indaba namuhla Indida kuthunjwa Izinduna Kwanyavu. I-IEC izoqinisa zokuphepha kwelokuchibiyela. Kanti Athola izinsongo zokubulawa Amakhansela ETHEKWINI. Lezi indaba ze1KZN TV nifundela ukuphila nakaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kulina besilo. Sanibonani. Sithukile isizwe sobukhosi bakaMdluli Kwanyavu UMGUNGUNDLOVU maphakathi nekaMthaniya kulandela ukunyamalala kwezinduna ezimbili ezithathwe ngabantu abazibize ngamaphoyisa izolo kusihla. Enye ke izinduna ngaphansi kwalesizwe Alfios Mzolo uthi indlela kwenzeke ngayo kusho ukuthi ithunjiwe lezi induna ngoba bomndeni ukuthi uma ngabe bephuthuma estation samaphoyisa seduzane esaziwa ngokuthi sasemsunduzi batshela ukuthi akaziwa nalawo maphoyisa uma ngabe bewachaza. Isadidekile imndeni yezinduna ezimbili zesizwe samanyavu emkhambathini induna uNtsebengwane Shoba nenduna uDingicebo Shayezitha Mzolo kulandela ke ukushaqwa kwabo ngabantu abazihlonze njengamaphoyisa izolo ebusuku phakathi namabibi. Ongunkosikazi wenduna uMzolo uGilani Mzolo uthe kukhuleke abantu ebusuku belele kwathi uma evula uMzolo bangena bagulukudela base beyambuza ngolimi lwabo bathi ke uphi unyana wakho washo kuMzolo ukuthi akamazi kusebusuku. Uthe baqhubeka bambuza ukuthi ubani obiza imhlangano endaweni wathi ke kade bagcina ukuyibiza imhlangano njengoba inkosi uSikhosiphi kabangobukhosi Mdluli ehliswa esihlalweni. Umzolo ke uqhubeke wathi bahambile ke namhlanje ekseni bethi bayomfuna estation samaphoyisa eMsunduzi bafike batshela ukuthi ke akekho base beyaqhubeka bayombheka nakwezinye indawo baze ke bamthola ejele laseWestville. Kuthe makushaya usisi beza bazobheka la eNembanana bafika kwathiwa akekho la eNembanana zange kufike emaphoyisa awadlulanga noma esemthathile ukusho kubeke ngaleso sikhathi sekuqathi sesingena enkingeni yokuthi mase kufuna kubhekwe wonke ama-police station elokutheni ke kuyafonwa kufonelwe ama-police station akatholakali osekuze kwathi nje manje kwathi uyatholakala useWestville. Umshana wenduna uShoba uSimphiwe Cele uthe uShoba umvusile ebusuku ebona izimoto ngezansi komuzi wasike kusenjalo abe esetheleka amaphoyisa ezungeze umuzi. Intathe kuseni afuna ukushoba lenduna yensizwe amthola afuna ibha emkhazi emkhazi ikipha ayibheka after ngayithola the ayibheka mina ngisele ngaphandle ashaya mina afuna ibha zababa bebeka yasekipha lapho futhi ahamba phela njalo kuze umama sabe kusizwa bose lapha emaphoyiseni othiwa uphoyisa naye khona uhambile bamshilo ke ehamba stay kofta yakhe ukuthi emshilo lapho bezofuza ikependana. Induna yesizwe uAlfios Mzolo uthe kusobala ukuthi lena ngeminye nje yemizamo yokuthi ke bazama ukuthi bathuliswe njengoba kuyibona abaseqhulwini lokuthi kubuyiselwe uSikhosiphi kabangobukhosi Mdluli esihlalweni sobukhosi. Mangisibuka lesenzo isenzo sokusithulisa ukuthulani nina emphambili kulento mangibheka into enjalo le kusho khona abathile mhlamba bakwi-opposition yalobuholi bakaMdluli abahlangane nalamaphoyisa ngoba phela siwazi ngaba amaphoyisa engabobani mhlambe kuzanywa ukuthi manje sithuliswe singabe sisalikhuluma lolu daba. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uColonel Thembeka Mbele uthe lolu daba lusingethe uphiko lwesifundazwe oluphenya wonke amacala aphathelene nezepolitiki wabesethi ke amaphoyisa aqhubeka nalo uphenyo. Ezinabeni ze1KZN TV kubika uAnda Dube ngikwanyavu emkhambathini ngaphandle kwaseMgungundlovu. Inhlangano engamele ukhethe ezimele IEC kwaZulu-Natal ithi zizobeke iqinile zokuphepha kulezo indawo kwashona khona kasebekhethelwe ukuba kamakhansela abadutshula babulawa sekusondela ukhetho uma ngabe sekubanjwa ukhetho lokuchibiyela ngeviki elizayo. Le nhlangano isho kanjena njengoba kwanongoma kumawadi amabili kwadutshulwa kwabulawa ababili ababezoba amakhansela kanjalo noyedwa eThekwini. Ukubulawa kwalabo ababezomela amaqembu abe kubena amakhansela okwenzeke kade kubhekwa okhethweni ngonyaka odlule sokwenza inhlangano IEC ibambisene namaphoyisa benza izinhlelo zokuqinisa kuzokuphepha kulezo ndawo kuzobanjelwa khona ukhetho lokuchibiyela ngesonto elizayo. Obambe njengesikhulu esiphezulu kaIEC uNtomfuthi Masinga uthi bonke ababulawa bawina noma bengasekho emhlabeni.
Kwi-province yethu yaKwaZulu-Natal zilungiselela ama-by-elections okuqala emva kokhetho jikelele lo masipala olwenzeke ngonyaka odlule. Sizokhumbula ukuthi kumasipala waseThekwini ikhansela elalungenele ka-Ward 101 elabe seliwina labulawa lungakafiki ukhetho. Ngokunjalo naka-Ward 17 naka-Ward 20 wakaNongoma amakhansela elinele IFP elinele NFP nawo abulawa ngaphambi kokuthi kufikwa ukhetho. Babe sebewina ke bonke bengasekho ingakho sesinama by-elections manje. uMasinga usebeliphothulile uhlelo lokufaka kwezicelo zamavoto kuyisipesheli njengoba lizokwenzeka ngomsumluko wangesonto elizayo. Sibe nethuba ke kulonyaka yokuthi ba-applyele ama-special vote laba bazodinga ukuvota emakhaya noma kuma-voting station ethu ngomhla ka-1. Avaleka ama-application ngomhla ka-21 ngomhla ka-1 ke sobe sesibahambele emakhaya abadinga ukuvotela emakhaya aba-applyele kuzovotela estation sibavotise ngomhla ka-2 bese kuba i-by-election uqobo lwayo. Kumakhansela amathatha ashona Dutshula bulawa sekusondela ukhetho uMasinga uthi bayawuqinisekisa umphakathi ukuthi kuzobe kuphephile esikhongweni zokuvota. Sisebenzisana kakhulu namaphoyisa kule province yethu ukuqikelela ukuthi ikakhulukazi kaNongoma naseThekwini ngoba siyazi indlela abasishiya ngabo labo khansela abasishiya sidinga ukuqinisekisa umphakathi ukuthi kuzobe kusafe kubona ukuthi baphume baye kuma voting station both ngosuku lama special votes nangosuku lama by-election. So siyaqoquzela ke umphakathi ukuthi uphume ngobuningi ngawo nisiqinisekise futhi ukuthi kuzobe kuphephile kuma voting stations ethu. Ukhetho luzoba ka Ward 17 no Ward 20 kwaNongoma bese luba naseThekwini kwa101 kanye naSokhahlamba khona okuyila kwasula khona ikhansela emva kokuwina ukhetho. Kude bokhosibisi eThekwini. Usomlomo kumasipala weTheku uThabani Nyawose uthi babhekene nenselelo yokunyuka kwesibalo samakhansela athola izinsongo zokusatshiswa ngokubulawa. uNyawose usho lokho kade kuqhubeka inkonzo yesikhumbuzo kaKhansela uMinenhle Mkhize wakuWard 103 ebibanjelwe eCliffdale ngaseHammersdale. Bamchaze njengomuntu ebekhuthalela ukuthuthukisa umphakathi obengukhansela wakuWard 103 eCliffdale eHammersdale uMinenhle Mkhize. UMkhize udutshulwe ngempela sonto eyedlule ekhaya lakhe ephuma kobona ingoduso yakhe kwanyoswa. Ekhuluma enkonzweni yesikhumbuzo ebibanjelwe esontweni African Congregational Church eCliffdale usomlomo kumasipala iTheku uThabani Nyawose uthi ke bakhathaza ukuthi akaboshwa umuntu ngokunywa kwezibalo zokubulawa kwamakhansela eThekwini. Wakhala ngokuthi kumanje kunamakhansela athola izinsongo zokusatshiswa. Ukuhluphayo kodwa kamanje ukuthi akutholakala ukuthi obani beza lemkhuba. Abekho abantu ababoshiwe. Siyafisa ngathi amaphoyisa anganyusa amasekusi ukuze ababophe bonke labantu baziwe. But ohlangathini ngamasipala weTheku amakhansela amaningi eThekwini ayasatshiswa. Akona futhi amakhansela asuka enhlanganweni eyodwa. Ephendula umbuzo ngokunywa kwesibalo sokubulawa kwamakhansela eThekwini uNyawose uveza ukuthi lokho akugona ukuthi kunenkinga ngaphakathi ku-ANC kodwa kwenziwa ukuthi iwona amakhansela e-ANC amaningi eThekwini. Inhlangano kakhongolo waseThekwini inhlangano eyimajority shuthi abantu abaningi eThekwini bayi-ANC kwenza ukuthi namakhansela amaningi abe yi-ANC kuba we-ANC nokusabisa kokuningi okubheka emakhanseleni kuba awe-ANC amaningi kodwa ngaqinisekisa nje ukuthi akhona amakhansela e-IFP engiprovide isecurity kumanje ayavikelwa ngabala amahota avikelwa umasipala awe-IFP kunamakhansela e-DA afake icelo kumenza ukuthi avikelwe ayavikelwa ngamanye amazwi akulona iqiniso ukuthi awe-ANC kuphela ukuthi awe-ANC maningi kodwa amakhansela from all political parties ayasatshiswa futhi ayavikelwa. Okhulumela umndeni uPhelelani Mthimkhulu uthi njengomndeni bafisa amalungu kaKhongolose aqhubeke nokwenza izinto ezinhle uMinenhle bekade ekholelwa kuzona. Kwezinye ikhathi kugcina sekuyithina esesiduduza abantu abazoduduza thina sebesikhalela ngamagalelo kaMinenhle. Engicela ukusho ukuthi uMinenhle ushiye i-template okumele uma nithi nikhetha ukuhulu nikhetha noma yini nikhetha within the ANC nibukele kuyena okungenani. If you can achieve 50% of what Minenhle was, that would be good in our eyes. Umkhize ushiye emhlabeni izingane eziyisithupha nengoduso yakhe
uzobekwa endlini yakhe yokugcina kusasa ekhaya lakubo eRichmond. Deboho Sibisi, eCliffdale, eHammersdale, eThekwini. Ugcine eqoke umeya womkhandlu eRenkonyene emva kwamahlandla amathathu okuzama ukuhlalisa umkhandlu ukuze kukhethe imeya engaphumeleli. Ukhansela kuSikhumbuzo Mqadi uqokwe njengomeya womkhandlu uthi bazoqinisekisa ukuthi izifundiso zikalowo ingqalabutho ekukhuleleni abantu abakhela umkhandlu eRenkonyene okwaqanjwa ngayo lo mkhandlu usebenzela umphakathi ngobuqotho nokubambisana ekuletheni intuthuko. Lokhu kusho ke enkulumeni yakhe ekhuluma ke namakhansela emva kokuqokwa esayidi ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Muva komzuliswane wokuzama ukukhethwa kukameya womkhandlu eRenkonyene Municipality, namhlanje umkhandlu ugcina ukwazile uqoka ukhansela Sikhumbuzo Zero Mqadi njengomeya womkhandlu eRenkonyene. Umqadi ekhuluma namakhansela enkulumeni yakhe ugqugquzele ukubambisana ekuletheni intuthuko kubantu. Umqwebu umeya wethu ebesinaye sifisa nje ukubonga kakhulu kuyena njengomuntu osibambele lo mkhumbi kwi-administration edlule wazosibeka la esikhona njengamanje noma ukuphi la ikhona sifuna ukubonga nje kakhulu kuyena. It really shows that you were inspired by the teachings of our own greatest local icon, the late Mr. Renkonyene, of which the municipality is named after. Amongst those teachings are selflessness, dedication, and unity. You really honored Comrade Ray, and we are blessed to be associated with such a great icon. We commit ourselves to carry on with his teachings and legacy. As one has already indicated that the previous administration laid a firm foundation, our task as the new council is to consolidate and accelerate what has been achieved. We must reach for new heights, raise the bar through necessary and effective interventions that will better the lives of our community. Umqadi uthi kubalulekile ukunakekela abantu ngeinsiza ukwenza indawo yaseRenkonyene kube indawo ekuphilekayo kuyona. We have to build cohesive communities that will enable people to coexist with each other. Madam Speaker and honorable councillors and our dear management, if we can prioritize and excel on this, we will restore the preeminent role of Renkonyene municipality, not only in our district, but in the whole of the province of KwaZulu-Natal, and even to the national. With this, we will also be reclaiming our status of being the tourist destination of choice. Usekela meya nosotswebhu kulo mkhandlu bakwazile ukungena esikhundleni ngale kokubangiswa amaqembu aphikisayo. Ezindabeni ze-1KZN TV ube uSgananda ogwini esayidi. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya neindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze-1KZN TV. Imeya uMasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi uthi ukuthola kumbiko kumcwaningi mabhuku ongenalo ugcopho lokho kuchaza ukuthi imali zomphakathi bayiphethe kahle azehli ngomlenze. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZN TV uSokalisa uncome kakhulu ukusebenza ngokubambisana kwabaphathi kanye namakhansela ukuqinisekisa ukuthi bahambisa ingqalazinda kubantu. Uthonyu uphaphele kwalakwalo uMasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal obhekene nokuhlinzeka umphakathi ngamanzi, izindlu zangasese kanye nemigwaqo ngokuba umunye uMasipala abasebenzise imali ngendlela efanele. Lo Masipala uthole umbiko ongenagcopho kumcwaningi mabhuku. Kanti imeya lo Masipala uThulasizwe Buthelezi uthi lokhu kubufakazi bokuthi imali abayehlisi ngemlenze. Ukuvela kombiko kamcwaningi mabhuku othi umkhandlu waseZululand uphethe imali ngendlela efanele, awunagcopho
akhonkohlakalo zonke izinto ziphethwe ngendlela eqhakambisa ubuqotho. Ngamanye amazwi umnyango ka-Auditor General usixhome uphaphele gwalagwala. Ngithi ke kuyasikhuthaza njengomkhandlu waseZululand ngoba kusho ukuthi amakhansela abambisene ne-manager okuyizona eziphethe umsebenzi. Kodwa kusemqoka kakhulu ukuthi imali yabantu ayehli ngemlenze. Ubuthelezi uphinde waveza ukuthi ukuze baqhubeke nokwenza kahle ekuphathweni kwezimali kumele umphakathi uqinisekise ukuthi uphatha kahle amanzi kanye nengqalasinda yamapayipi bangayicekeli phansi. Bengadlali ngamanzi. Okwesibili sibafundisa abantu ukuvikela ingqalazinda okungamapayipi nompompi aletha amanzi emakhaya ngoba kuyavela kwezinye indawo ukuthi abantu abayiphethe kahle ingqalazinda zamanzi ziyabulawa ziyebiwa. Ngakho ke sizoqinisa kakhulu umkhankaso wokuxwayisa imiphakathi yakithi ukuthi ingqalazinda bakwazi ukuyivikela. Lo masipala uphinde waveza ukuthi ubeka isamba semali eyisigidi samarandi yokusiza abafundi abayikhulu abaphase kahle kwimphumela kamatikuletsheni abasuka ngaphansi kwesifunda iZululand. Sibone isasasa elikhulu kulabo akade bebhala umatric njoba sibonile ukuthi isifunda saseZululand sibe unumber 5 isifundazweni sonke. Sathatha ke isinqumo njengomkhandlu ukubeka imali engango 1 million rand ukusiza abafundi aba-100 ezizokwazi ukuthi abadinga usizo lokuyofunda ezikhungweni eziphakeme zemfundo. Sinxusa kakhulu ke ukuthi labo abaphase kahle abano lesidingo sosizo esebemukelwe ema-university ukuthi basondele kumasipala bezogcwalisa amafomu sikwazi ukubasiza. Umfundi ngamunye uzokwazi ukuthola imali engango 10,000 rand. Ezindabeni ze-1 TV kubikuthi abantu maphumulo olundi. Lo wengamela uhlelo lemfundazo kubafundi bebanga le-10 ngaphansi kwenkampani SFAP uSinegugu ukhuzwayo uthi yabakhathaza indaba yabafundi abaphumelela ngamalengiso kumatikuletsheni bathola imfundaze bese behluleka ukuqhubeka nokwenza kahle. Ukhuzwayo usho kanjena ngesikhathi umasipala weTheku wedlulisela ke ngimkomelo kubafundi kanye nezikole ezenze kahle ngonyaka ophelile. Ngemuva kokudedelwa kwemphumela kamatikuletsheni kazwelonke nalapha isifundazwe KwaZulu-Natal sala le ndawo yesihlanu, umasipala iTheku uxhoma uphaphele gwalagwala labo bafundi abenze kahle kumatikuletsheni wabo ezikoleni ezingaphansi kweTheku. Laba bafundi ke baqonyeliswe phakathi kokunye ngemfundaze. Usinenhlanhla Khuzwayo owengamela uhlelo lokunikezela ngemfundaze ngaphansi kwenkampani ikusasa Student Financial Program uthi ke ubaqeda amandla umkhuba ukuthi abafundi baphase ngamalengiso, kepha ke bahluleke bancame ukuqhubeka nomgqiqo wabo uma ke befika emanyuvesi nokuvalela abanye amathuba. If students sesingenile selected saya kwi-higher education funded by ISFAP and then they failed, kunomthelelo omubi kakhulu lowo kuma sponsors and also ukuthatha i-student esinye because lo failile waba on the pool uyablocker singabe sisakwazi ukuthi sithathe esinye student. But I pride myself to say, as I said, ukuthi we are sitting at 96% really, and loyo 4% low, it's not a dropout. Different reasons will make a student. Maybe omunye takes a break. I recommend as a program manager ukuthi maybe a student takes a break. So ama issues amanjalo, we don't really have a student that is excluded because of academics. Kuzokhumbuleka ukuthi KwaZulu-Natal ithole u76.8 kwimphumela yangonyaka owedlule dokunqunywa kakhulu yize ke ithe ukwehla uma iqhathaniswa neyangonyaka u2020. uLungisani Sibiya ongumfundi eJJ Zuma nongomunye ke wabafundi abaqonyelisiwe lapha uthe ke kube iminyaka emibili enzima kakhulu kubo kwaziseke selokhu baqala ukubhekana nenkinga ngesikhathi benza ugrade 11 kwaziseke ukuhlasela kwegciwane icorona kanye ke nesigameko zokuzitapela nokunye. Got distinctions of 7 with A+ of 4. Yeah, it passed kakhulu and I'm so happy.
bekungekho lula angifuni uqamba amanga ngingekho lula ngoba umuntu sometimes ububa depressed ukuthi yabo manje sekuvaliwe esikoleni ngizokwenza njani yabo angazi uba uzongifundisa ngamthola umuntu because abantu babhizi nabantu abasevasithi akwazi uba approach because abantu ababhizi so beku challenging kakhulu but persevere nje and being committed yabo and ask some questions mhlambe I would go to YouTube yabo and then watch my videos ubona ukuthi lokwenziwa kanje way before teachers afike classini kwathi mase kuvuliwe things were easier for me ukuthi ngi understand because bengizohamba before uthisha and then find information so ngibheke KZN manje eSchool of Medicine ngiyowenza i-medicine khona. Imeya kamasipala iThekwini Sikhawunda kuthi ke banalo uhlelo abahlose ngalo ukulekelelana labo ke abangenzanga kahle kakhulu ngenhloso ke ukuqinisekisa ukuthi nabo bayawathola ke amathuba angcono. Ufika kuthina athi uyakweleta unesikweletu siyakwazi ukumnikeza u10% wesikweletu asikweleta khona iuniversity izobe iqala imdedele ikwazi ukuqhubeka esazama ukubheka ukuthi imali ezinye uzoyithola kanjani. Okunye sikwenza nje umasipala ukumsekela ukuthi akwazi ukuthi aphase kahle ngoba encourage ukuthi abafundi bengachithi iminyaka e7 euniversity. Fana ahlala nje if i-degree yakhe u3 years aqede within the allocated time duration ye qualification ayenzayo. That is why sizoba support la kufanele khona sibanikeze support yabantu abazobalekelela ukuthi bekwazi ukufunda bephase fanele sikwenze lokho njengomasipala. Kodwa ibhasari yethu le iphelele inazo zonke izinto iyakwazi ukumgqugquzela umuntu omusha. Izindabeni zwaNKZN TV kube kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Usizi luza olunye kubheka ukwenza Zulu wasemzumbo ogwini oseningizimu kwaZulu Natal owashibileka wawo amaqede waphuka umgogodla ngonyaka ka2011 kanti kumanje indlu angahlala kuyona ayikho esimene esifanele futhi ukuthola kunzima ukuyisebenzisa kulesi simo sokugula. Umakhe bakelandisa ithemba lezindaba unxusa noma ngabe ke imuphi umsamariya olungileyo ukuba ke amsiza amakheli indlu elule futhi isandla nangempahla yasendlini. Ubheka ukwenza Zulu owashibilika wawa walimala umgogodlo emsebenzini unxusa ukulekelelwa ngombhede nendlu ukuze akwazi ukululama kangconywana njengoba engumuntu ongasakwazi ukuzinakekela okwenza kube nzima ukuthola nabantu abazokwazi ukuthi bamlekelele bamvuse kulombhede awusebenzisayo. Shuthi ke ekulimaleni kwami ngisho ngase ngithola ukukhubazeka ngo2011 ngabe umuntu ongasakwakhona uhamba ngumuntu ohlezelele ngiyaphendulwa ngisebenzisa ikhathetha ukuchitha amanzi konke engikwenzakho akukho ngaphandle ukuthi ile minwe emibili kuphela engiyisebenzisayo lo isandla saka right ugcina ngokwenza kanjeni bese kuba ile minwe kuphela ngisebenzisayo nefoni ngibamba ngayo le minwe kuphela uyitiye ngiyabanjelwa konke okunye ngiyenzela. Shuthi isicelo sami lapha phakathi eSouth Africa engicela ukulekelela kona ukuthi ngithole umbhede ocishe ufane nowasesibhedlela okwaziyo ukuthi ukwazi ukuthi ngikwazi ukuvuka ngihlale kanje ngingalokho ngihlezi ngilele embhedeni ngoba bulala kwami embhedeni kungenza ukuthi manje ngikhubazeke okwesibili ngoba ngisakwazi ngisho noma ngene emotini sengingena ngiqonda njengomoba nje akukho ukugoba kwala kweyinyonga ngoba manje ngihlezi ngilele. Yisi isicelo sami ngisicelo esikhulu leso njengoba ngilapha. Umageba ekhuluma neziko labezindaba enkulumweni ekhethekile uveze ukuthi usenakekelwa umzali wakhe naye ongasaphilile futhi osemdala ngokweminyaka. Shuthi nokuhlala lapha ngihlala nomama kuyena ongibhekile oneminyaka e86 okuyena impela ngisiza kuko konke sihlala naye lapha sibabili kuphela. Nomunye umfowethu wamakhelwana ngimcela ukuthi azongisiza nokushintsha ikhathetha izinto enjalo ngoba esibhedlela babemcelile ukuthi bazongikhombisa kuyena. Ezindabeni ze1KZN TV kube uSgananda eGwalagwala eMzumbe. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya neindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukela indaba ze1KZN TV. Ake sibheke engosini yezomnotho.
iranda kuleli ime ku-15.44 kwi-dollar lasemelika, libe ngu-20.71 kupondo waseBrithani, libe ngu-17.22 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,798, i-ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ibe ngu-$89.34 umphongolo. Ake sibheke engosini ezemidlalo. Yize noma iqembu lesizwe lebhola lezinyawo lakuleli Bafana Bafana engabange ingxenye yomqhudelwano wamazwe akwizwekazi lase-Afrika we-AFCON yakulo nyaka, kepha ifuleki lakuleli izwe lizondiza laphezulu njengoba unompempe nomsizi wakhe abangokudabuka kuleli izwe bezobe beyingxenye yalo mqhudelwano kwimidlalo yakule mpelasonto. Unompempe uVictor Gomes unikeza umsebenzi wokudlalisa umdlalo weSenegal ne-Equatorial Guinea ozokuba ngesonto, ukuthi umsizi wakhe kube nguZakhele Suwela naye odabuka lapha eNingizimu Afrika. Ake sibheke nasi isimo sezulu sakusasa. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla hlangabeze kusasa ngokuzayo.